Abahlabelelayo, abasidlalela insimbi lapho, abomama, abobaba esonto sikolo, shana izandla. Nami ngangizama bazala ukuthi ngikhona. Yes. Nama asha wethu siyawathanda, basashala kahle, nseko basiphiwe, siba welcome masifika. Siyabona ukuthi sisendlini kaNkulunkulu. Siyabonga. Apostle, we bless the Lord for this opportunity that you have given us to come to minister in this place. It is an honor, it's a privilege for me to stand here to minister the word of God. We live in the times where we have many doctrines, many teachings in the body of Christ. We have many teachings which are dangerous in the house of God. But I bless God ukuthi ngithembe Apostle ngize to minister the word of God as it is. I believe that God today will help us so that we eat his word as it is, because uma uNkulunkulu akhuluma no Moses uthi batshele bahlabe ilamb balidle lonke, njengoba nje balidle lonke bangashiyi lutho, which means they're supposed to eat everything, which means nalokho kubabako bekosela bakuhle, nalokho kumnandi bekosela bakuhle. When you come to the school of prophetic, you'll understand ukuthi prophetic sometimes siba bitter bese ba sweeter, uzokwazi ukukhula. Because when you come to the school of the prophets, you'll understand that prophetic ministry is not good wishes, but we say the voice of the Lord, what God is saying. A man of God, as we are celebrating 30 years, we bless God for this time. Lasi persona. We bless God about this season, because as I was praying, so shuba ngizokhuluma ngesiZulu base bogogo ningixoleleni. Bazathi futhi lo wenzani. And as I was praying and praying, and God started to show me something about the anointing. uNkulunkulu wathoma wangikhombisa something about uqobo. Kuthi masikhuluma nge-anointing, the Bible says the anointing destroyed the yokes. The anointing breaks the yokes. Uqobo luphula izinto. So mangibheka iqobo likaNkulunkulu, the moment uNkulunkulu abiza uMoses amtshela ukuthi ayokhipha abantwana bakaIsrael eGibhithe, kunezinto kumele uzibheke ngoba kunama signs uMoses awenzako ayi-10. Why? Because enze lama signs because beka relevant eEgypt. Because uma ustadisha ngeEgypt, into yokuqala uMoses ayenzako simbona utshentsha amanzi. Lisekhabo sami uwenza in this miracle, utshentsha amanzi uwenza igazi, because in Egypt they were believer kuthi kunoNkulunkulu ogade umfula. So the moment atshentsha amanzi awenza igazi, which means loyo nkulunkulu uhlulekile. Come on, somebody. So lama miracle oyi-10 or those signs beka necessary ngoba, man of God, as we are working with you, we'll see the different anointing. That is why kuzoba ne-danger uma sifuna ukuya ku-2016 kanti manje we are going forward. Come on, somebody. Ngoba uNkulunkulu masihamba naye, we are journeying with the Lord, we are moving with God, and as we're moving with God, we'll see different signs and waters. Come on, somebody. I'm still ministering. Say, come on, son. And as we're moving, there's a time last khona from Egypt say in the wilderness. And also when you start in the wilderness, kunama miracle angafani njengowase Egypt because awasese relevant ehlane. So Apostle, nako kufikile as the Spirit of God was directing me to tell you, Apostle, that as we're moving with you, we are ready to see different oil upon your life, different dimension upon your life. Angeke sikubheke ngogobo layisolo. But sizobheka ukuthi masifika ehlane sekwenzakalani. And kukhona when we come, mabafika in the promised land, now sekudila nge-administration. That is why sibona manje uMoses uyafa, ku-take over kuthatha ubani? Thatha uJoshua azokwazi ukudila nge-administration. So we see ukuthi uNkulunkulu, he is wise and is able to use us until the end. The same God obasuse in Egypt is the same God obase in the promised land. Apostle, the day to be ministry is the same God who will go with you forever and ever. Ashakukulisa. So, Apostle, I want us to go to the Word of God. Bese ngiyashumela. Ngicela sivuleni Exodus chapter 16 from verse 1 to 12. Oh Jesus. Exodus chapter 16 from verse 1 to 12. Eh. Wow. Amen. Babazistike ngesinkwa. Jesus. Bathi bayostika. Lisiyakhala masang. Father, we thank you. Wait, in Jesus' name we pray. Amen. The theme of today, it reads as follow: God our provider. God our provider. uNkulunkulu obonelelayo. So we'll go to this passage so that we learn ukuthi uNkulunkulu provide kanjani. Sekho abazali. Bengifuna abazali ukuthi ngihambe kahle kancane ukuthi lento sibambe kahle. Sekho abazali. So as I was reading this text, I was challenged because mawubheka ku 15, you will see ukuthi abantu aba-Israel bakhe bakhala, bakhalela amanzi ukuthi amanzi ayababa. And mawufunda the word, you will see ukuthi ekuqaleni baqala bakhala kuMoses, but masofunda lana ubona sebakhala kuMoses noAaron. Kuchaza ukuthi now the Bible says now the whole congregation, bonke abantu bakhala. So which means uma singadili ne-rebellion in the church, igcina iyanda esontweni, iba namandla, and esithola ibandla lonke selikhonona ngoba kuthome abancane bakhonona. So the Bible says, lasifunda khona, sebafikile in the wilderness, and then as I read the English, lithi they set out from Elim, and all the congregation of the people of Israel came to the wilderness of Sin. Sekobazan. And then so when I saw the word sin, now I was interested to this word. But as I was studying about this word sin, bengakhulumi nge-son of wrongdoing, Sekobazan. Because we understand with the Old Testament ibhalwe ngeHebrew, it's just a desert. Igama lendawo. Nisekhona. But funny enough, even though it's not that, but we see in that mountain, God provided for his people. Abantu bakhe bayakhala, but uNkulunkulu wenzani? Uyabonelela. Nisekhona bazalwane? So now, point number 1, it is God provides in the wilderness. uNkulunkulu obonelelako ehlane. So now I was interested to the wilderness. Njengoba sishwile ukuthi ubakhiphile Egypt. E-Egypt kungcono ngoba abantu bakhona nezindlu nasibona. E-Egypt kungcono because kunezinto ezikhona, but when you read the word uzobona ukuthi bebahlukunyezwa Egypt. Kwase kwafika isikhathi labakhala khona. Ungaphakami kakhulu, my brother, please. Lithi iBhayibheli baze bakhala, baze babubula. Nisekhona bazalwane? Uma sikhuluma ngokububula, which means ilokha ungasakhona ukuphimisela amakhama, ilakho uNkulunkulu azoza kuMoses, because uma sikhala uNkulunkulu uthinta inceku yakhe. Biyakutshela mntwana sekhaya, uNkulunkulu akekho asuke ezulwini eze kuwe, but bakhona abapostoli abathumile. Uma urejecta bona, ureject uNkulunkulu. Sanibonani bakhona? So lasifunda khona in the wilderness, sibona uNkulunkulu abonelela. So i-wilderness is a place of training. Ehlane yila khona siba train. Ehlane yila khona sifunda indlela sikaNkulunkulu. Ehlane yila wenziwa khona. Ehlane yila khona abantu babakubheka babona ngathi ulahlekile, but awukalahlekanga. Sikhuluma ngehlane njalo. Ehlane, when you start about Jesus, the Bible says the Spirit of God lead him to the wilderness so that he will be tempted. Ehlane kula khona sitestwa khona. Apostle ngise uthi mina this year is 13 years, which means as you are going with God, you have been tested, which man of God, you know what is rejection, you know what is gossip, you know abazalwane abakhuluma kahle bese bakhulume kabi futhi, which means it's a place la siba tested khona. Sikhuluma ke wilderness. Ku wilderness azikho intolo. Ku wilderness akusebenzi budget, ngoba noma ungayibeka imali yakho uyothenga kuphi? Ah, come on somebody. Ku wilderness akusebenzi i-connection onayo, because noma ungaba connected, bayofika njani ehlane? Ah, come on somebody. Ku wilderness kudingeka ukuthi wazi uNkulunkulu. Ku wilderness yilakho lu understand uPsalms 23, makathi uDavid, uJehova ungumalusi wami. Come on somebody. Uthi angiye kweswela ngoba uJehova ungumalusi wami. Akade angisweli ngoba connected, akade angisweli ngoba usungwana ukhona. Ngathi kakhuluma nabantwana besikolo, inkinga yakho uthemba aboshomi kakhulu, inkinga yakho uthemba abohari kakhulu. Awususa amehlo akho ebantwini bese ukhuluma njengoDavide athi ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni. Usizo lami luvela phi na? Luvela kuJehova odala izulu nomhlaba. Let me tell you something, konke okukhona kudalwe uNkulunkulu. Sanibona bakhona. Sikhuluma nge-wilderness. uNkulunkulu nasehlane bazalwane uyakwazi ukuphonelela. Bathi bayakhala kanti abazi ukuthi i-wilderness akusi destiny yabo. Khona baya ku promised land. Inkinga sometimes isikhala saya singakafiki. Ingakho baze bathi ngabe sifele eGibhithe, but abazi ukuthi kunento engqono. Ngabe bengishumele eVerina bengizothi the revelation is very important, because i-revelation ikwazi ukuthi ubone labanye abantu bangaboni khona. Namkhumbula uJoshua noCaleb wafika bagwala bathi izwe lona silibonile, bathi ney'thelo sizidlile, bathi khona abantu ama-giant. Wasukuma uJoshua noCaleb bathi uNkulunkulu ushile, wathi sothatha leli zwe, which means in the wilderness we need people who know the word of God. Hallelujah, makholwa. That is why now we need the true apostolic ministry, which shall teach us the word of God. Because when we eat the word, we become strong. When we eat the word, you are able to stand against challenges. Uma sidla izwi, siyakwazi ukumelana nezinto. Sithi khona okhulumile. Asasithembi thina, kepha sithembe okhulumile. Ubani wakhuluma? Ubani wakhuluma? In the wilderness, we must learn to depend in God. In the wilderness, you must learn how to trust God. Nisakabasa. So basakhala njalo. Because God is a provider. Salam. Basakhala njalo. Uma siyalapha ku 4, the Bible says, "Then the Lord said to Moses, 'Behold, I'm about to rain bread from heaven for you.'" Yamuthini? "And the people shall go out and gather a day's portion every day." Which means ilanga nelanga kunesinkwa esehlako. Ilanga nelanga kunesinkwa esehlako. Which means imana yayizolo iba yimpungu sanamhlanje. Ngithi mina in the wilderness uNkulunkulu ngizosiletha isinkwa. Mlalela uthini? Uthi, "That I may test them whether they will walk in my law or not." So when God provide for us, actually need us or want us to walk according to his ways. uNkulunkulu makasibonelela ufuna ukuthi sihambe ngendlela zakhe. Ufuna simbone ukuthi uNkulunkulu. Engabe ngishumele eVerina bengizosha kuthi baza uNkulunkulu wethu uyabonelela. Ebasa ngithi uNkulunkulu esimkhonza uyabonelela. Ngithi uNkulunkulu esimkhonza uyabonelela. So uthi ngizobapha isinkwa. Khumbula bazalwane, uma ufunda about the holy of holies, nisekho basanga, angisho bekuba khona the outer court, angisho bese kuba ne place of the holy place, bese khona le ejuleni, angisho basanga. Uma ubhekako lapha in that ku that ark, nisekho basanga, the Bible says sithola ini? Imana besithola lapha nakho. It was a sign ukuthi abantu ba-Israel ba rejected the divine provision of God. Angaze ngisho sami bese yakhuluma bathi waye umthetho nenduku, basakhuluma ngelilanga asibambelani sekho sami. So they rejected the provision of God. But asibe lapha ku holy place. Masilapha siyabona the table of showbread. Lithi iBhayibheli umpristi njalo because afaka izinto ezintsha. Yebasala uma ukusimkrema sizolusa lokhu uNkulunkulu akwenzako namhlanje. The problem of the church, baba msala, the problem of the church, singaboni uNkulunkulu ukuthi isoloko sibheka ukuthi bekenzani izolo, but asikwazi ukubona ukuthi manje wenzani. Ngiyazi ukuthi abantu abagulayo bayaphila la, abantu bathola izinto, uNkulunkulu uyasebenza, bafundise babandleni esibekiwe, uNkulunkulu uyasebenza. But the problem of the church, soloko sibheka ukuthi izolo watshentsha amanzi wawezigashe and namhlanje uyasebenza, but inkinga yethu sihleli kwayizolo, asifuni ukubona ukuthi wenzani. Do you know know bazalwane, when you start about history, ne, ingozi yokwenza history sometimes ukuthi sihlalela, sihlala in the past, singafuni ukubona uNkulunkulu wenzani. Angeke silabo Paul namhlanje. uNkulunkulu sibizile kulesimo okulesikhathi lesi. We are relevant for our generation. Bekafuneka abo Paul, bekufuneka thina. Bekafuneka ibandla laseKorinte, bekufuneka thina bakholwa. But the problem of us, we love the past. So uNkulunkulu uthi njalo njalo ngizonisa izulu. Ukhona bona izulu lina ngezinkwa, engathi ngiyabona Nkosi yami, ubona isinkwa sehla, makhatha khatha khatha, hey, rakatusha kapa, wabona isinkwa sehla, ngathi ngiyabona thina wasimanyoni sesidobha, apostoli, sidobha isinkwa esivele ekhaya. Utobhalako mase uNew Testament uthi bekuyisinkwa sengilosi. Ah, bazama, uNkulunkulu wayasithanda kangaka, noma simbalabalela, simthuka, but yena ulungile. Noma sisikhathi sithi sifuna ukuyekela, yena uhlezi alungile. Ebazalwane, uNkulunkulu waya nje usithanda singathandeki, usithanda sinyanyisa, uyakwazi usibekezelela. Yabona bazama, sifunda ngaleli bandla, le bandla leli belinzima, beliyingozi yakho, belihlezi libalabala, belibalabala, but uNkulunkulu wahamba nabo. Enkosi, ngathi ngamemeza ngithi uNkulunkulu uyahamba nabantu bakhe, uNkulunkulu uyahamba nabantu bakhe. Haleluya bazalwane. Uma sifunda, uJesu uyafika, uthi, "Lalelani ke, awubaba beni basidla isinkwa balamba." Uthi, "Mina ngisinkwa, abadla mina babona ukuphila naphakade." Mntana sekhaya, uma ungana Jesu, you can receive what we call a temporal provision, nisekhabazana, but ikhona into internal that gift come from God. Uthi labakholwa kimi bazoba nokuphila kungaphakade. When you start about that word, is a life of God. Basama sikhuluma about ukuphila kungaphakade, akusukuphila okuyothoma ezulwini, but ukuphila esinakho la, nisekhabazana. And masikhuluma ngalokuphila, because lokuphila kumele u-enjoy, nisekhabazana. We speak about the life of God, which means we must overflow, nisekhabazana. Asikwazi phela bazana, asikwazi usaba noNkulunkulu solo sidile enhluphekweni, nisekhabazana. uNkulunkulu bazalwane, mina ngendlela engimkholwa ngayo, uNkulunkulu ophanako, nisekhabazana. Mangifunda iBhayibheli la khona kunoNkulunkulu khona, sibona izinto sichichima, sibona izinto silunga. Hey basakunomunye umama wabona into kaNkulunkulu, wayakhela iroom, wathi bathathu lakhela iroom, wasiyabuza into kaNkulunkulu ngelanga, wathi singamezelani lo mama, because when the servant of God ifika, iza le blessing. Sanibona makhona. So uthi uJesu, ababeni basidla isinkwa, kepha baphelela, baphelela, baphelela amandla, but abadla mina baba nokuphila ngaphakathi. Why basebenzisa isinkwa? Because isinkwa in those days, it was besibalulekile ukuthi siphila ngaso njalo njalo. uJesu yasifundisa masithandaza, uthi sibe ukuthi siphe isinkwa semihla ngemihla, give us our daily bread. Hayi, seyiso sipha isinkwa semihla nemihla. You know ukuthi mafunda iBhayibheli abantwana musota izabenza enye into, abantu phela abanenkani, apostoli. Yazi lesinkwa lesebenzani khona, basithatha bafuna ubona sabola mareha sekhabasana. Umuntu yabona masikhabhatha umuntu enye into sekhabasana, but uNkulunkulu uyakwazi umbekezela lo muntu. I was talking with one of my friend, ngithi mina uyazi abafundisi bayabekezela. Ngikhume kade ngiqala ukusonda sekhabazana, ngihlupha nje, yazi wenza into ebhorako njani, but abafundisi asola kubekezelela. It seems like kukhona into abayibonako wena ongayiboni kuwe. Just imagine, for 13 years empostola ngazi. Hallelujah. Ujabula ukade abantu manje ba matured, benze the same thing lobo ukhuza ngayizolo. Chubeka uye phambili. Hallelujah bazalwane. So i question engifuna ukubuza yona sachubeka ukuthi, ngabe unayo uJesu namntana sekhaya? Because sibalulekile ukuthi ube noJesu. It's very important. Hallelujah. It's very important ukuthi ube noJesu. Why? Because uma unoJesu uNkulunkulu masakubonelela uyodumisa uNkulunkulu. Sinengozi impostoli ukuthi abantu uNkulunkulu makethu babonelela. Yazi benzani? Ngikhuluma bazalwane. Yazi benzani? Umuntu athi ngibonga abezimu, athathe the same thing uNkulunkulu amuphe yona, akhamba uyibonga le la bayakhona. Athi ngibonga uNkulunkulu. Abezimu bangibonelela. When God has given you something, take that thing to the altar of God and see whether that thing will rise again. Bambi principle. Uthi uNkulunkulu makhuma Abraham uthathe umntwana wakho Isaac lo mthandako umlethe in the altar. Nakhuma bazami. Uthi uba specific ukuthi lo mthandako umlethe. And then sambona enzani amletha vele. But sambona enzani avuka. So yonke into uNkulunkulu ayinikeze yona kumele uyibuyisele kuye uyibone ukuthi izovuka. But thina sensi njalo wayibamba uyayigona afuna ukwenza next. That is why noma uNkulunkulu akuthinta athi nikela ngale mpahla leso, nikela ngemali leso, awufuni, because you are a provider of your own life. Uyasibuza ngiyothola kuphi enye imali. Usithemba wena. Ngiyamkhumbula uJesu uthini, uthi mani ngakhathazeki kuthi nodlala, mani ngakhathazeki ukuthi nigqokani. Athi bhekani inyoni zezulu, azisebenzi but ziyadla. Athi kanti nicabanga ukuthi izipho ngubani na? Uthi ngubaba wenu usezulwini. Athi yini engcono, inyoni nomuntu? Nisakha bazalwane. Kanti sifunde njani bazalwane uma lo nkulunkulu esimkhonza kuke wenzeka watshentsha amanzi wawenza igazi, watshentsha amanzi wawenza iwayini emshadweni ebazalwane? Phela ukhumbula in those days, mawubheka in that wedding, according to history, uma kuphela iwayini, nisekho abazalwane, kwaphela iwayini emshadweni, which means labantu bebazongena ehlazweni. But uJesu ngoba bekakhona, the provider, zange bakwazi ukungena ehlazweni, which means basaba noNkulunkulu uzosikhavara lapho labantu bekazohluleka khona. Mkade abazalwane badla isinkwa esivele ekhaya ezulwini. Uthi uNkulunkulu ufuna ubona bazohamba endleleni zabo. I want to test their faith and their obedience. Omunye washo athi obedience is better than what? Nayazi le ndaba sekabazana. So we need to obey God. Asimshayezane khona. Sengifuna ukuqeda. I said Jesus Christ is a giver of life. Moses did not give them the true bread from heaven. Jesus Christ is a true bread from heaven. Sekafikile umnikazi wempilo khona khona la. My last point, God provides to reveal his glory. uNkulunkulu maka makabonelela ufuna ukukhombisa inkazimulo yakhe. Bazala, uNkulunkulu makakubonelela esesikhathi vana ngacabanga umakhelwane wakho senisitolo, but ufuna ukuveza inkazimulo yakhe. uNkulunkulu makasibone uthi ngizokwenza ukuthi basi ukuthi yimi engabakhipha eGibhithe. Uthi ngizokwenza lokho kuze basi ukuthi yimi engabakhipha eGibhithe. But for you to enjoy the providence of God, you must know who is God. Bengingixoxele kancane ngoNkulunkulu emkhonzako. Wadala izulu nomhlaba. Lithi iBhayibheli ugolide nesiliva ngelakhe, imbuzi zonke nenkunzi esikhona emhlabeni ngesakhe, nawe ubuya kuye, which means zonke izinto ngezakhe. Ayikho into engasiyona yaNkulunkulu. Ebasakathi ngamemeza namhlanje lokho, ngithi uNkulunkulu uzobonelela kule ndawo. Ngithi nizohamba noNkulunkulu, nizobona amandla wakhe, niyobona umnikazi wempilo abonelela kule ndawo, arifila inkazimulo yakhe. Sanibona amakholwa. uNkulunkulu basala niyabonelela. Ebasa lithi iBhayibheli bahamba namehlane, ngisho lempahla zabo sake saguga. Hey, ikangizwa ngithi babatshentsha inkathulo. Uyesibisipostoli besikhula nabe. Ngisho isimpahla besingagugi, besingaboli ngoba uNkulunkulu sekakhona. Inkosi yami, the presence of God. Uma ubheka legama, sengifuna uqeda manje, leli liglory lisakhabazana, asilibambe kancane. Angifuni ukukhuluma amagama amakhulu nebazalwane, bazangibetha. Siyakhabazana, bakhona, siyakhabazana ya, bazothi mfundisi wathi amagama amakhulu. Siyakhabazana, but masibheke igama elithi glory, ne masibheke igama elithini, elithi glory. Ngisho so, mawubhekako, when you start about this word glory, angisho khona inkazimulo le eshayinako. So ngisho basana ngezwe omunye ngathi athi Shekinah glory, nisekabasana, bese kuba khona lesikhuluma ngayo la, siyibiza ngokuthi kavod, nisekabasana. So le glory le is a heaviness, ukusinda. That is why mawubheka inceku kaNkulunkulu ya, inceku ebisiwe inala glory, inaleso sindo. But namhlanje sinenkinga kuthi the some servant of God, we don't see the kavod. Abazalwane, asiboni the kavod. That is why emsebenzini bayakuloya kunokubona ukuthi bayahlukumeza, because there's no glory. Come on, somebody. But when you have the glory, the manifest presence of God, you are able to break all the forces of the enemies. Haleluya, makholwa. Uzumakhi ithi makhi unayo lenkazimulo. Bheka labantu laba, ngifuna sibheka iprinciple. Labantu laba mabadelela ubani noma bacomplaina kubani? KuMoses noAaron. Uthi uNkulunkulu, labantu laba bacomplainanga, aba abakhalanga kimi, bakhala kimi, which means ba challenge mina, because uMoses akazibisi, ubizwe uNkulunkulu. That is why uthi uJesu mathi abapostoli, uthi hambani ezweni lakhe, ngithumile, which means ni representa mina, which means if they reject you, they reject me, because ayikho enye into bengizoyikhuluma, bengizokhuluma the same thing leni ikhulumako. Ah, bazalwane, so uma ba rejecta nina, ba rejecte mina. So uma bakhala ku this guy uMoses, nisekho bazalwane, uthi uNkulunkulu bakhala kimi. Khumbulani bazalwane kuthi uMoses vele bengafuni ukuya eEgypt. Namkhumbula, bengafuni ukuya. uNkulunkulu waze wathi, "Hamba Moses." Ekugcineni waze wavuma. Ngathi ngiyabona uMoses ahlele one, athi lento bengayifuni, bengasafuni ukuya eEgypt, but uNkulunkulu wangithatha. So Moses besahamba, bengasasambeli yena, babesahambisa uNkulunkulu. Ngathi ngamemeza namhlanje, ngithi siboqaphela ukuthi singakhuluma inceku zikaNkulunkulu kabi, ngoba siphile esikhathini wonke umuntu ophilako ufuna ukuthuka inceku, uyikhuluma kabi. Ebazalwane, we must be careful, because ekugcineni sizogcina silwa noNkulunkulu singaboni. Sizogcina silwa noNkulunkulu singaboni ukuthi silwa naye. Babalabala emuntwini kanti abazi babalabala ezulwini. Mawufunda uthi kuku ngikuzwile ukubalabala kwabo ngisekhaya ezulwini. Moses, ungaworry because you don't have ability to do all these things, but mina ngizonisa lezo zinkwa. Khumbula bazalwane, uJesu lithi watshentsha amanzi wenza ini? Iwayini. Lithi la khona bayareveala ini? Inkazimulo yakhe wokuqala, so that you will believe that he is the Son of God. Everything uNkulunkulu ayenzako uzenzela for igama lakhe. That is why kunengozi uma senza izinto sizenzela thina. Mawufunda uGenesis chapter 11, when you start about the Tower of Babel, but let us, that unit was evil because it was against the will of God. So as you are moving with God, we need to be careful as we build the things of God. The God, uNkulunkulu, uNkulunkulu obonelelako, uNkulunkulu ophanako. Funa ukuchallenge mntwana sekhaya, as we are journeying together this journey, keep on trusting God. He is the one who will provide for us. Sometimes fika inkathi la kunzima khona, but we must trust him and we must know that he is always with us. We have seen uNkulunkulu asireveala. Ukuthi I am the God who is able to provide. I'm not only a creator, but also a provider. Sengifuna ukuqeda manje. God is God, but Jesus Christ makafika ukwazi usirevelela noma usiphi revelation ukuthi uNkulunkulu akusiNkulunkulu kuphela kithi, but ungubaba. That is why manthandaza, into yokuqala ivula ukuthi nimthandaza sithini? Sithi, "Baba wethu sezulwini," our Father. Isikhombisa in unity as a community. We must know that you are one. Bese uzoyichaza ukuthi sithi, "Our Father who is in heaven," Baba wethu osezulwini. So you must know God also as your father, because God is your father. Lalela, ntwana sekhaya, uthi uJesu ngeke akhuluma nabanye, uthi, "Nina nikhohlakala kangaka, nibabi kangaka, uma abantwana benu bacela isinkwa nibaphi ifish, uthi kangakanani ngobaba wenu osezulwini uma nimcela uMoya oNgcwele?" And you must understand that the Holy Spirit is important more than everything that you think. Kangakanani ngale ndlu oyifunayo, ukaNkulunkulu angahlula uneza indlu, ukanti uNkulunkulu angahlula uneza impahla. Ngabe ngisho mase sathi ukanti uNkulunkulu angahlula ukondla wena uyi-one, wakwazi ukufeeda abantu isibuko esiningi ezinkwa, kanti basawumuphi uNkulunkulu esimkhonzako singasakwazi umkholwa ukuthi he is a provider? We must know ukuthi uNkulunkulu, God is our father. As we are moving together in this conference, we must know that God is our father. Cela sume thina sonke. God is our father, and he is the one who shall provide for us. uNkulunkulu kuye ozosibonelela. If you are sick, the Bible says by his stripes we are healed. Lithi ngomvimbo wakhe siphilisiwe. Uthi uMoses, "I am what I am, who I am." Nginguye ngunguye. When you need water, uzothola. But this God wakwazi ukunikela indodana yakhe ezele yodwa. It's a provision of God of salvation. What about the temporal things, bazalwane? Why we fail to believe our God? Wakwazi ukupha abantu abama-Israel isimo savela ezulwini, badla, basutha, bazitika. Yini uzozitika usula phela? Basutha. Uthi uJesu kuzile ukuthi nibe nokuphila okuqhaqhamayo, abundant life. It's not just life, but ukuphila chichimako. Wathi omunye umfundisi makenze example, wachaza wathi ukwabona umntwana mama mupha i-ice cream, angisho nokwehla, so angisho ubona cala seze ngaphakathi. Bathe yazi uphila kahle apostoli, abazi usathi seza phakathi. Ngizwa basa ngithi uNkulunkulu wethu wenza ukuthi qhiqhi. uNkulunkulu esimkhonzayo, bamba mntwana sekhaya, uma sesuye uba ngubabethu, inqalekiso zasekhaya kini asinamandla. Bathi ngakhuluma nomuntu namhlanje, baze bakhohlise ekhaya, bathi udinga isiko. Udinga isiko? Udinga uNkulunkulu. Uyena ozokusiza, uyena okwazi ukusiza umuntu. Ngikutshela impela, mntwana sekhaya, uyena okwazi ukusiza umuntu. I want to challenge you as I conclude. Do you believe that God is your father? The same God omholile umpostoli until this time is the same God ozoba nawe. We love you, God. We love you, God. By your permission, apostle, bengicela uminister just to two people, two, bese ngiyo ngiyaqeda. Ngisekhabazana, cela sivala amehlo just for a few minutes. Lamanta kadosha mahasanta. Come on, my Brian keyboard. Labrasovre kata kades kianto mahasianta. The vesupa kadesha kata mahasianta. Zedebres.